la. Maka phothoma kufanele ngifike late. Imake kodwa ke ngicela ukuthi ungixolele mntanami namhlanje anginayo imali. Ish, okay mama, inkinga ngizodla nomngane amasambi. Alright. Sambeni mama siphothoma Jahile. ungaqhubeleli. Awuthi ngivale. Ilinda phela. Hayibo. Ufonelani? Hello? Yebo yena. Mina ngabe ngikhuluma noba? Yebo, officer umyeni wami loyo. Oh okay. Hawu Nkosi yami uNkulunkulu mkhulu. Ngizokwenza njalo officer. Awu ngiyabonga. Awu mkhulu uJesu. Awu simakade. Indaba mama. Ubaba wakho. Ngoba kuyaphuma Finally mama sesigeza sahlala soda la ekhaya. Mntanami namhlanje kufanele ngihambe ngiyomlanda. Mama sembeni ngaze ngibelethe siqale. Ngoba siyaza noma kunzima Balian, awusho kahle umisela ngani ngempela wena? Awuke mamncane mina ngiyesikoleni ngikhathele kabi. Uma wakhe wazi lokho? Ngimtshelile umani awushilo wathi anayo imali yokukhera so ngiyesikoleni. Habe, yazi niyabusa niyabusa ngempela ingane zanamhlanje. Wasisi ngicela uzongilalelisa lana ingane yakho ithi ayiye esikoleni ngoba phela ayinayo yona imali yokukhera. Angizwanga? Awuye esikoleni ngoba unayo imali yokukhera. Hayi kwemhlola ngempela lesisi nami ngisathukile. Hayi mama mina ngikhathele manje lokho ngicela imali kuzoleka ngeke. Lalela lapho uhambe esikoleni wena. Ayike mase late manje ayithola late. Hey vuka webhuti ulalela la uzobeletha esikoleni vuka manje yesizwe ngawe wena. Hayi nahlupha nanda ekhaya hayi. Manje yasinqaphela. Ana imali encane ba 50 cents. Buka le order futhi kanjani bafethi ivumela yonke into. Iplaza nesimo siyavuma boy. Lapho nginamali. Uthi ngizama ukuthinta lo mjida futhi ngikhumbula ukuthi akayi vele esikoleni check. Hey, sengathi ngamthola umuntu. Hey, Fast njaya. Eksemoja macala. Abuthi ngigcine kuthe vele nje mfethu wena awungenje inkelane mfethu namhlanje mfethu saza senzile lana is out. Sure. Yebo Nova, lo mjida bafethu seyashayisa bafethu nalento lesenza namhlanje. Osh. Siyadala bono mfethu singathi ngashesha. Ngathi ngenza ukufasa ukuthi yabo. Ishi sabona manje ngiyamile mfethu la. Hey. Sandy, Madam. can you please bring me a glass of water, please? Okay, madam. Wangibiza nje benginesicelo nawe. Yes, Sandy, you can talk. Madam, namhlanje mengiza la. Ngifoneliwe kwathi ubaba enganizami uyaphuma namhlanje ngifonele police station. Oh, wow. That's great news. Manje madam into engifuna ukuyicela ngicela ukuthi madam angidedele ngiyacela ngo-12 fanele ukuthi ngiyo-verify. Oh, Sandy, you should have told me early that you want to go. Bekumele ungezi. Madam njengoba ngisho nje ukuthi kwamina ngiyithole nje ekuseni ngihamba endleleni ngayithola ikhona ngase ngithi ayikulungile ngizoyicela la kuwe ngiyacela madam usindedele. Okay, so Sam, you can go. Madam uthini uyavuma? Ngiyavuma, Sandy. Hamba. Madam uyavuma? Sandy, ngizoze ngithi hlala phansi. Awu, Ngifike madam. umsebenzi la endlini. Madam Hamba kahle sis. Hamba kahle sithando sami. Hello? Yebo yimina ubaba kaZoleka usuku manje sengilindaweni. Hawu sithando sami wena. Yebo sithando sami. Hawu ngiyeza baba ungaze ngajabula. Uright kodwa? Ngiright impela sithando sami ngawo namhlanje usuku olukhulu for mina ngicela ukuthi manje uzongilanda manje. Alright baba ngiyeza khona manje.
Yazi. Thula kunento ofuna umsize ngayo. Yini? Kwenze njani mlungu? Khuluma. Yazi. Sanda kuthola umnyalezo. Manje nje kuseni. Umbhekiseni uphumile nje. Boss, umuthi umbhekiseni. Usho unyamboze. Ngisho unyamboze. Hayibo. Manje ubufisa ngikusize ngani? Funa sinqumbe phansi. Akukho okudlula lokho. Ngifuna nje sinqumbe phansi. Ngifuna ifele nje. Funa sinqumbe phansi. Umusho kanjalo. Ngicabanga ukuthi ngizoba nalo iqhinga. Futhi lizosebenza. Kuzomela sithole umuntu wesifazane ukuze sikwazi ukumqumba phansi. Right. Cabe lihle le. Njalo nje. Njalo. Hey, ngaze ngajabula ukuthi Hayibo. Kwangazi uthi uyanda nje lo. Usho ba ingane ka wena? ngisho noma ngiyamfanisa. Yebo Luyanda. Woza la. Hayi, sewakhula kangaka mfana? Hayi niyakhula. Awumeke ukukhula kwakhe. Ufuna nemgoqani yini ekulethe la? Akufuzele ngabe usesikoleni? Cama ngivuke late mabe bese ngavuka late. Hey. Fine sesikole ngangasaya ma. Okay ke but manje ngokuthi wena uvuke late. Wa decide ukuthi uzohlala emgwaqeni nalabafana lapha. Yini vele ungayanga endlini kini? Uyohlala khona ngoba ulate. Cama ukuthi uthe uma ngingabuyi endlini ngaya ngesikoleni manje mabe kuphoqa. Hayi asihambeni la mathu. Kulungile. Kodwa niyayizala. Manje leli offer hlanganaphi lokuthi futhi wena uyanga esikoleni? Boss. Wena una lo ebengitshela ngayo sizosiza nganto esikhuluma ngayo. Yeah. Usumchazelile vena lo daba. Hayi lutho mphathi bengangichazeli ngicabanga ukuthi wena unomtshela lo ngodaba. Ntombazana. Yep. Unedile sifuna usenzele yona. Njengamanje kuyaphuthuma. Sidinga ukuthi siqumbile phansi umbhekiseni. Hawu, kanjani ngoba phela uboshiwe nje lo? Sephumile. Hawu. And ephumeni kwakho uza nezinye inkinga enzima kabi. Sidinga ukuthi umfenze nje bese umdlisa ushefu. Hawu, kanjani manje? Angithi besebenzela wena nje umbhekiseni? Lalela lana-ke ngikuchazele indaba. Ngo-2010 umphathi lo wabulala umuntu. Icala sase salithwesa umbhekiseni. Wavuma. Kodwa thina esakuthembisa ukuthi sizonakekela umndeni wakhe uphile kahle. Lokho asikwenzanga. Osokuyinkinga kuthina manje. Manje mina ngizokhola kanjani ukuthi manginenzela le deal ngene ngijikele nami? Phela ekucileni kwakho konke nombhekiseni namjikele. Khulileka. Ngeke nje sizikujikile wona nje mawusenzele lento njengamanje ngoba kuyaphuthuma. Asifuni nje lo muntu azagadle la kuthina. Funa kube ithina sheshe sigayiqala kuyena. Hayi, kezokala. As long as nizogcina nje isithembiso senu. Manje anishonike amathankura athini? Khulileka ngalokho. U10k uzoba wakho. 10k. Yeah, mawusuwenze. Ngeke uthi xoxoxa phela kudlala ibulala umuntu. Noma yini baby girl. Noma yini. Yeah. Izinyembezi ziphelile seziwile phansi phumula manje Phela ngicine ngiyitholile le yangubo wenikiwe. Mina usungiphathelile noma ngikhohliwe. Ngizokuthengela ngezinto ekulandela. Yabo njalo ke wena Hayi njalo. ngikuthengela khululeka. Awuyikhohle. Ngizokuthengela, ngiyakuthembisa. Ngiyakuthembisa. Hayibo, uthisha kaLuyanda. Ngabe sekenze njani? Bamba. Sawubona mem. Makaluyani, Yebo ninjani? akuhambi kahle yazi. Yebo ngilalela. Sekuyisikhathi sokubhala ama-exam leso. Kodwa uLuyanda sekuphela isonto egizisweni. Hayibo, Nkosi yami, ngabe kwenze njani? Hayibo sekwenze njani manje? Hayibo le mali izongazi kahle. Uthi umemi wakhe sekuphele isonto lonke. Ingezi esikoleni. Hayibo kanjani manje? Uliyanda phela uphuma lana ethu esikoleni. Akasaye esikoleni usozikhotheni yini pho manje? Awunkulunkulu amnayo le ngane. Nazi. Uliyanda. Uphuma hayibo. Hey, ayikhava nje. Uliyanda ngifuna ukuthi ungitshele la. Hayibo kwenze njani nje ngalo? Cha kuningi. Hayibo.
ingane kusiyama lezi ngane ngaze uyishawa uyibulale ziyahlupha lezi ngane. Hayibo, kangakabona. Cha ziyahlupha nje fanele zenze njani ngani? Nkosi yami. Ukushawa ngempela. Ngifuna ukushawa. Kangakabona. Hayibo fanele enze njani kanti usisi? Ngokuyenzela ingane. Sisi. Hayibo mngani. Yenzeni ingane osuyibhonya kanje? Ziyahlupha nje lezi ngane ziyahlupha ngaze uyishawa uyibulale lezi. Lapha isonto lonke ethiwa yiye esikoleni. Isonto lonke hayi esikoleni. Ihlalaphi? Angiyazi nami. Usiyabhema nje lo ngiyasola indlela esedelela ngayo la ekhaya sisi. Awukwazi ukufana. Ngiyenzeka vele uyabhema uyabhema nje ukuthi kuyenzeka uyabhema. Hayibo kwaze kungafana naye. Ngiyenzeka ukuthi usiyabhema. Uyani? Woza la. Hayibo Luyanda usuke kuphi kanti? Ubani uAyanda Luyanda? Umngane wakho wenze njani? Mntanami, akukho right la ngaphandle. Yabo lento yokuhlala emgaqweni. Ayikho nje into ayizwayo lo. Suka la. Hamba. Awukahle ngidamahlisa umoya unyukele ushukele. Hayi cha kahle nawe. Hey azizwa nalezi ngane. Inkosi yami, okeke ngishiye nami bengidlula nje ngizwa umsindo ukuthi kungabe kwenze njani. Lo Luyanda wakhona phela sokuthi ayikho inkinga yokusuka. Siyabonga manje siyabonga kahle ntombazana. Yenze ingane sisi. Hayi uzoyile kodwa yini? Hey sizobonana. Hayi ngifika mama. No right. Oh, hey nibe right. Ngiyacela nje ukuthi angifuni manje ngenze njani. Iminyenge enkani. Hayi cha. Ezimnandi ngicabanga. Ngicela. Ubhaka. Phapha lengane le. Max. Igama lami. Umbhekiseni lo khuluma naye. Umthetho wakho ngifunani wena? Ngicela amadoda yaphela. Umthetho wakho ngifunani ngempela wena? Embhekiseni ngicela uzenze. Okay, ufuna ngize lapho kuwena, ufuna sibhekane ngo. Max. Hey ngizofunda ungiqonde. Ngizofunda ngiqonde lo bastard. Hey, hayi ngiyakutshela wemngane. Hayi buyile eyami ethi mina. Nami sengizoke ngokuyizwa. Ibuyile phumile jele. Okay ke after iminyaka emingaka nje kodwa khuleka kuzolunga. Hayi kona nje hayi ngiye ngahlukumezeka. Yabo nje evalela. Hayi bekunzima ngifunde ungasho. Kodwa yabo njengoba ebuyile. Hayi ngiyachazela. Lizozwa mina. Mama ngiyabuya manje khona into engisayoyilungisa. Uyaphi manje baba? Hayi khuleka Ebusuku kangaka kodwa. Sokhuluma sengibuya mama, sokhuluma sengibuya mama. Hayibo. Kaze usekugijima ngophi nje ngoba sephuma sedine kanje? Angazi nje nami njengoba ehamba njengoba efika uyahamba futhi manje. Ma, Uyasebona. indaba becephumela endlini ecasuka kanje. Nami angazi. Hayi ma ngiyeke kodwa Uqedile ufone? Cha ma kodwa Sahleli ke no auntie, ngicela ukuthi uhambe ubaba uyabuya yezwa. kodwa Hayi, khuleka ntombi uyabuya. Hamba kusando sami uyofuna. Ngithini ke mina? Ngiyenze njani? Yabo lento ayenzayo nje ihlukumeza mina, ihlukumeza ngisho ingane yami. Hey, ndoda madoda. Sanibonani. Kushiwo. Angisafuna ukukhuluma. Ngakucelela isiphuzo. Akuleko. Oh, saphuzo. Angithe kuleko. Izinto engizele la. Sengikhululekile. Umthetho wakho wena Max yini kahle lo ufuna ukuyibona? Lalela la mfekuseni. Ayikho into engifuna ukuyibona mina. Bengifuna ngibize la ngoba ngifuna sikhulume nje kahle njengamadoda. Yabona koye manje Max ngisho umndeni wami. Njengoba mina. Ngiyakwazi lokho. Phela nje ngifuna sikhulume mina nawe face to face. Ngifuna sikhulume. Umthetho wakho kahle Max mawubona mina ubona islim, ubona isiphukuphuku nje uyibonela uPopayi. Shuthi ngokwakho. Mina ayikho lo nto leyo. Wena ngathi yakhohlwa ukuthi uba iboss kanti la. Ngisasebenzi leyo nto njengamanje Max.
Akusasho lutho nje manje. Ngizomthusa. Manje uthi ngithusa nje kodwa engathi kuwena ongithusayo nale. Sobuye ejele uthathe isile. Engathi kuwena ozama ukungithusa nje. Yini lento? Wenzelani le? Angale nto ayenza ngokukhokhela nje wena. Kanti ufunani? How much you paid me next? Umndeni wami usuhlupheke isikhathi esingakanani? Ngoba phela wena wathembisa ukunakekela umndeni wami. Vele ngathembisa. Kodwa kuyenzani? Umndeni wami uyahlupheka la ngaphandle. Unakekeli awukwazi ufike ngisho ukufika uzongibheka lapha. Ngizobheka wena. Ngizobheka wena. Unkosikazi wakho kubheka kubheka. Ngihleli ngaphakathi kanti ngenqaba. Kodwa lo ngibucanga ukuthi umndeni wakho udlanga. Ingane yakho ubucansi kaDoba esikoleni. Ayithi mina manje ngoba ufuna lalela baba laba abantu ababukeki njengabantu akade bephatheke kahle yonke le ndawo and lelawo abasahlala kuyona njengamanje abadeserve ukuhlala lapha bantwana bofunani mina indaba zomuza ngihlangana nazo lalela la ngizokutshengisa mina ukuthi abantu abanjengawo benziwa kanjani yes ubasikazi wami befika every day lapha ezongibheka lapha ngaphakathi wena ngihleli lapha ngaphakathi ngenxa yakho kodwa ukwazi ukufike nangelinye ilanga uzongibheka lapha kodwa kusala lokho wathi angikwenza ngakwenza ikuphi owakwenza njengoba umndeni wami uhlupheka kanje. Hello. Kahle nkosikazi yini engihambe nayo yakho manje? Ngiyaxolisa sisana. Kodwa sengisendele manje. Alright, ngisendele. Lalela Max. Yawo mina nawe siqinisa. Hayi ngizothi. Anjasathi. Nimenze hayi ngibona abana bamthatha ngisho. Sengingabale kuqala. Hayi ngibona hayi ngibona. Bonakala zinje. Una unjani? Ngiyaphila njani? Hayi ngiphilile nami. Okay, kahle ngidinga ukukhuluma nawe la una. Hey, yes, nami ngisafuna ukukhuluma nawe, yazi ngithusile ngikubona la yeso. Hey, ngibekiseni ube nini njani? Khohla iloko una. Ngizokutshela mase sihlangana. Singakhona ukuthi sihlangane vele namhlanje. Yes, sihlangane. Vele ngifuna nawe face to face. Na kuhle ke makunjalo. Yazini ngizokusendela ilocation in 30 minutes time ngizocela ukuthi sihlangane. Alright, okay kulungile. Sure. Angazi ukuthi namhlanje yini enza ukuthi ungaphumi. Hlezi ungitshela ukuthi ulate. Kanti kwenzakala namhlanje? Hayi, angikuzwa mina ukhuluma nami njengoba uthwele umlomo nje wenze njani? ngifuna isikole. Hayi, nakho Manje mina mangabe ngesikoleni hlezi nginomfana ongivungayo. Umfana waploy? Angimazi ma. Hayi. Sho simele sitshele ubaba wakho phela. Wami na ngeke ngize ngikwazi ukumena nalabo sikole. Uyafunda yena lo mfana? Angazi. Usuke egqokeni? Usuke egqoke ibhlukwe nejezi elimnyama efaka isigqoko ekhanda. Ephethe ifoni. Baba. Yebo nkosikazi. Ngicela uphuthume ngala. Okay ngiyazi. Ngicela sitshele ubaba wakho uzomtshela ngithi? Nkosikazi. Baba. Yini nkosikazi? Engathi sinenkinga. Uzowuthi akaya esikoleni kunomfana omfundisa. Yini? Umfana waphi lo? Angimazi baba kodwa ngode nje uzothile ngibala. Izolo uze wangibamba ngisho ubaba ngimtshela ukuthi akangekela wangafuni. Yabo lo sikhotheni ngizodila naye. Khuleka nkosikazi yemsebenzi into engiyibonayo ukuthi wena fanele uye emsebenzini. Okay baba kulungile ngicela ukuthi uyilungise ngishiyela kuwena. Okay asambe ndodakazi. Sayimina uqobo hayi phela ngaphakathi siyayiphila impilo bese kuye siyibhocabhoca ngaphakathi. Cha shem ngiyakuthokozela ukubona phela sisizide lesikhathi uhambile. Hayi ngiyathokozisa ukuthi ngimangalile nje nayisoka
ukubona. Hayi nabe kube intokozo impela, kube intokozo impela. Kodwa awungitsheleke kahle kahle uhlanganiswa yini noMax? Suke kabi ukubona nje lapha kule ndawo izona. Ayibhekisena ngithi nawe yasazi isimo sami. Sekuthi ngalahlela abazali. So imali bengiyidingi. So uthe phone nje bethu Max sifuna ukukhuluma nami ngasomething yabo ngasondela nawe uyazi ukuthi impilo siphila inzima kanjani. Alright, kahle kahle yini le kade ngifuna ukuyikhuluma vele. Yena besangibizile nje bengakasho umningi yabo. Kodwa ke intangofanisha yona idili nakhona idili bengayizwa kahle. Awu, manje awusho ke seniplan ukungibulala yini? No. Kuleka. Bengengenzi leyo. Ngawuyazi. Akhuleka vele beningena nize nikwazi ukungibulala. Awungitsheleke manje wena uplan ukwenza njani noma uhambisana nayo lento yakhe yokudayisa ama drugs? Cha, uyazi la ngihambisana nodayisa ama drugs. Kodwa ngoba nakusubuyile sengiyazi ukuthi umuntu engizoyilungisa naye le ndaba ngoba. Hayi kuzomela sihlele ukuthi senza njani. Manje wena ithini plan yakho? Ngisazodla amathambo engqondo kodwa ke kunomfowethu la ekade siboshe naye lapha ngaphakathi. Engisafuna sihlangane, engizomfonela njengamanje ngifuna sihlangane. Oh, manje umuntu kade uboshe naye. Sho sinade weshele icala lokubulala yini? Cha, kodwa naye vele akayifundi lento yama drugs. Awumfoneleke manje keze lapho uthuma. No, right. Konje into engizoyithini le? Hawu akuyena yini uluyanda usethi imazi uzoleka esikoleni. Hawe ma, ubaba wakhe esanda kuphuma nje ejele izolo lokho. Ngizoyenza njani lento? Hawu ufile phela wena. Into engizothini konje le nobaba wakhe ingozi. Hawu ufile wena, kodwa ke mina ungangihlanganisi lapho enkingeni zakho. Ungangihlanganisi nale ngane yakho. La khaya kahle kahle sizobulawa ngenxa yaluyanda. Akutshela kodwa. Into engizoyithini. Angazi ukuthi uzoyenza njani kodwa ungangifaki mina enkingeni zakho. Futhi fanele kuthuthe mina ke la ekhaya angihambi. Hamba ngempela sisi ngoba ngempela kuzozobula wena nami ngena cha. Ngihamba nazo ke futhi ngizingane ngoba ngizishiye, ngeke ngishiye ngoba nazo. Ungashiya hamba nengane yakho uluyanda ngakutshela. Kodwa njengoba sedelela kwawena uyadelela ngakutshela. Yenze njani kufe mina? Zama phela nawe umzamo ukuthi senze njani sisi ngeke ngife mina le baba la i28 le akade liphuma izolo. Asiqaleni ke sifone truck isimane sithutha sabela ekhaya. Thutha weda ngimi lapho ngoba uzosilandela ayifunana naloluyanda. Usuyangilahla mntaka mama senje usuyangilahla mntaka mama. Awumntaka mama kodwa ungilahlela sengilahle wena mama. Hawu ngeke ngibulawe ngane yakho. Hayi thutha ngempela kodwa uzongishiya la mina ngiyindawo. Ngifela amacala kaluyanda. Ngiyahamba ke mina sezozinto zami ngiyahamba nalezi ngane mina we yibo. Mjaka first. Ngaphelanga ngapha. Hayi. Hayi nangu umjaka first lo kade ngoma. Hayi, ngihamba kahle. Kaphelanga. Hayi. Kwenze njani? Hayi bambi. Hello? Oh Max. Ngila endlini yazi. Yaphuthuma? Oh okay, ngiyeza manje. So. Yabona ke njengoba uya kuyena ngizofuna ukuthi urecord yonke into azoyisho. Yabo? Ubuye nayo yonke information khona sizokwazi ukuthi simnqobe lo. Okay, asingiphuthuma. Sidinga namaphutha amancane sisonke. Uleka. Hayi kulungile izobonana. Manje bhuda usho lentokazi esuka la enhle kanje yakho. Ayiyona ke le engifuna sisebenzisane nayo. Ngifuna ke ukuthi khona umuntu engifuna nje simqumbe phansi straight. Manje bhuda usho ke lo muntu omsho ukuthi simqumba phansi ngoba wenzeni. Hayi usemoshe kakhulu ngezidakamizwa la emphakathini. Ngifuna nje siqede nje ngayo umoshile. Mhlawumbe uyamazi lo muntu engikhuluma ngayo. Akazubani? Hayi Max awuke wezwa ngayo. Max. Max lo dayisa ama drugs. Yena impela. Shit Max. Yena impela ngcono ngoba sikhuluma ngomuntu vele simaziyo. Bhuda kagoduke nami ngikhathele uye vele ngisehlelweni zokumdilika. Sandi, madam, cela silandele ngala sisi. Unjani ujabule umnyana wakhe buyile? Kodwa ngijabule. Ngijabula ngifuna uqala manje. Kodwa inkinga nginovalo oluncane. Lani manje sisi? Madam izolo uphumile ekitchen. Kathi mengabe ngimbuza ukuthi uyaphi, wathi uyabuya manje.
Mengimfonela Madam wavele wangithethisa. Angazi nokuthi ubengithethelani. Hayi, Sukathandi nawe uyathanda ukusikhathaza. Khumbula phela umnyeni wakho usanda kuphuma ejele and akawu-adjust kahle. Naye akakholwa ngempela ukuthi uphumile after so long. Kodwa inkinga Madam, namanje angimazi ukuthi wayeboshelwana. Angimazi njengoba ebuyile. Yabo nje. No, ungakhathazeki. Wena ngiyathokozela ukuthi umnyeni wakho ubuyile and senziwa yifeni. It wasn't very easy. Engeke eduze kwethu. Kodwa manje uzoleka akazi nokuthi ubaba wakho waboshelwana. Kanti kumele azi Madam, ngizomtshela kanjani? Cha sisi. Cha Thandi. Cela ungalinge nje ulenze lelo phutha. Uzoleka mncane kabi ukuthi angazi ukuthi umkhwenyana ubeboshiwe. Cela ungaphindi ulenze nje lelo phutha. Umtshele. What if kuyiqiniso Madam? Ngoba mengabe kwenzakala kanje. Kuyacaca ukuthi umbhekiseni uzobuyela phakathi ejele. Ngine ngithini? Wena nje ngokuthi ukumtshele and uthemba ukuthi ufundile angeke asabuyela lapho sisi. Kuleke ungasazi. Themba uNkulunkulu. Mina angisazi. Ngiyabona khona la sisi. Hello? Thandi, cela ukuthi esikoleni uzoleka ulimele kadalwa noLuyanda. Hawu kodwa Jesu, shothi mina ngiyalima. Uzoleka unjani uright umntanami uyaphila? Yes, ngicela uphuthume. Futhi mina ngilingile. Ilokho manje. Mbekiseni. Ngifonela uthisha kaZoleka, uZoleka kuthiwa ulimele esikoleni. Angishayile, ngicela ukuthi uhambe uye khona. Okay, ngiyakhona. Kuthiwa kwenze njani? Angazi, ngicela ukuthi uhambe uyobheka ingane ayikho right. Okay, alright. Ungasabuza lutho, ngicela ukuthi uhambe. Okay, alright. Ngizokufonela mangifika. Ngiyamthemba lo mfana omkhuleka. Mfana omncane ngiyamthemba mashekesheke mina. Uyagijima lo mfana lo. Mengimtshela ukuthi ayenze into uzoyenza. Unganamsini ukhuleka. Uthola ubuko. Hayi ake sithembe ukuthi uyasiphoqa mphathi. Ana bafana kodwa zonkulu. Phela ngibonile ngiyambadla. Okay. Umshulu. Umningi. Hayi madoda. Sibalingele sithathe wena. Hey! Akulika buza. Ngeke kwenzele phansi. Awukuthatha wena. Ngeke kwenzele phansi. Mama usha usebenza kuwe manje. Sanda zawe. Sibona. Batatazela wena batatazela yena. Nkosazana, I hope everything ihamba kahle. Ngoba phela sicela singaqeda ngizona. Oh ya, khuleka ayisakhuluma namhlanje. Uyenza leyo phone ngoba sekumeeting. Oh no, bekusakhona into engiphendulayo. Hey, beka leyo phone. Yebo. Do you need imali ngani? Yebo, ngiyayidinga kakhulu imali mntwana. Lalela la. Uzomela ungilalela. Bese wenza yonke into engitshela yona. Okay, talk Max. Now uyazi bese, ungaze awenzela phansi. Wena nginika inyuko, uzoshaya msipana. Nazo. Azini, idinga ingane yambhekisini ukuze azoyeka le game ayidlalayo. Ngoba ngayazi ayimele. Kanjani manje? Ngaphela ngisonele nale yangane mina Max. Awuzenza ngenkani futhi. Oh. Yeah. Lesa leyo phone. Wawe lo record. Benze singakhohlwa. Ungakhohlwa yini? Idini lesishayayo no Promax. Ngingakhohlwa. Record. Benze singakhohlwa Max. Ngane mina phathi ngishilo ukuthi ngithi. Yafika noba.
Oke ngibheke. Uyafika noba? Ayafika nawe. Oke ngibheke emphakathini le. Nyembose. Unyembose. Umbeseni. Wena uthina thina. Shit man. Asimbulale lo. Asale sesimbulale. Singayenzi lento lo simkidnap lo phela. Ngiyajwayela. Asimthathe. Yindaba ungayile esikoleni vele? Mama lalela la. Ungangibuzi leyo nto uthi ngayo. Awuhlangana uthi wangaya ngesikoleni. Mina nake indaba zakho ekungiphaphela osicabanisa lento eyibuzayo. Yezwa. Lutho mntana bengibuzena nje. Ubuzana, ubobuza hamba ubuza lezi zinto zakho ezikuhlula hamba vusa umuzi uyongiphaphela. Kunani mina la? Njengoba beshilo ndoda ukuthi sohlangana. Ya, ucathi ngeke ngithole yini? Thola yini? Uthi ungihamba ngemuva wena ngidla ithende. Max, kahle vele mina ndawo ithende noma uwena wanje mina ithende. Wena ungena lapha la. Ungena qatha duba wena bamba la. Owadla la. Hayi ukwenzakalani? Ukwenzakalani bafethu? Bafethu nyambulala bafethu nyambulala. Jaka bafethu. Jaka namathatha sizani bafethu. Sizani bafethu nimbulala lo. Jaka bafethu. Jaka bafethu. Ay lamadoda la. Manje bafethu ngisasenzani bafethu ngalo muntu ngisasimbuyisele emuva. Festin ku. Bafethu ungangitshela ukuthi usofesini la kuba sathele umuntu omshaka mesahamba. Bafethu ungangitshela ukuthi lo mjida senze njani mina ngamthatha bafethu ngimisana bafethu. Yo lo mjida usabi. Bafethu ayike bafethu. Bye. Apha naye mina. Lanjaba. Asabe bafethu ungafi manje bafethu asabe bafethu. Asabe bafethu asabe kubambelela bafethu kushala kini. Kubambelela makhona. Nkosi yami, sizongishaya nje mntanami. Kodwa Luyanda mntakasisi. Mntanami. Yini?